sure. Hey. Manje leke ngisiqala ukungithatha kancane izinto zami zokhanya ukudlula ukuphuma kwelanga. Hlulekile namhlanje kodwa ngizovuka ngizame kusasa u16 wakhe ukhokhe kumina ngoba uqhumiso kwakhaba ngithi brazo on the beat. Funeka indoda enesibindi ekwazi ukuhlinza ibeat ididiyele nangamanqindi. Ngilikide indoda iyokhalizi shawa amalimi ubese ufihla ingidi ngoba ngiyovala ngayo iminyaka evuliwe. Ikona okwakulotshiwe kuthi sophatha imbhale yayishilo lalela leliphimbo. Umoya wakho uyothola impilo uqaqeka amafindo ngomkenenezo khehlisa isililo ngoba iyokuphilisa okweqiniso lemishe ngishilo. Lawa amabhazi okuphila namanje kade ngiyalikhila dlala mangifila ngine-flow ehamba njengomzila imkhuba ngiyayigila asithathane kugqemeke sagila ngithandaza uJehova vuka ngibunge inkosi mengisaphila. Ushaya ipex emabhasi amawuntshontshulayini ngifike nangakini ngoba inkunzi ngicela esitikini ukucathusa ngamela mina rap ophelele ushadini flow yakuyabantu ungazufunga ihlezi isefrijini.